Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Leyo ndaba saxoxa. Lento ke yokukhetha khona yonke indawo imisebenzi nje eminingi kuyenziwa lokho. Utholakala ukuthi kune-manager nje abasebenzi bayabona ukuthi hawu cha imuzwa kangcono kubani, ngisho namazinyo ayavela uma kukhona ubani. Yinto ekhona-ke yonke indawo. Mase kuba lena-ke engilethela ile yama-followers nama-fans, abalandeli bosaziwayo, kodwa-ke sikhuluma ngalapha ngezingane ezesithembu. Ake ngithi nje ngenze i-example ngoVuyokazi nabalandeli bakaVuyokazi, ama-followers akhe, ama-fans. Angazi ukuthi ngiyokhetha liphi igama elizwakala kangcono kulokhu kokubili. Mase kuba nama-supporters. Ama-supporters ake ngithathe ngokuthi abangeni la ku-fans and followers ngale ndlela engizochaza ngayo manje. Kunombono othi ba-confused ngoba basho lokhu. Indaba isuke ngesithombe sengane, abanye bathi iphi ingane kaVuyo, ney'thombe, social media. Ukuthi ku-social media-ke gaze anobuye nazi ukuthi umhlaba omunye, ezinye izinto ezenzeka laphayana zineqiniso, ezinye azinalo iqiniso. Kulena-ke yama-fans and followers, lona-ke othi ba-confused. Ngeke ufake abantu abawu-10 abahlukene kwi-umbrella eyodwa. I-umbrella eyodwa benganela abawu-3 ngenzeka. Kulo 10 bakhona abakholelwa ukuthi uzoba right maye ngekho laphaya kulama-fans. Angithi sibala abantu abawu-10 abahlukene because manje uma uzothatha i-group eno-50 masuthi kulo-50 umqondo owodwa, into hlampe e-common ukuthanda umuntu oyedwa kulo-50 okuvuyokazi, kodwa ngezathu ezahlukahlukene. La balandeli bale show ngithe omama abasuka kuThandwa Nesithembu ngoba ngikholelwa ukuthi kuThandwa Nesithembu abathandwa kakhulu nabanabalandeli amakhosikazi kaBaba uMseleko, nakuba ishow ingomseleko okuyena oletha isithembu sakhe namakhosikazi akhe, kodwa abalandeli bagxishe kumakhosikazi. Laba-ke abagxishe kuThandwa Nesithembu sebebuka le show izingane zesithembu bayahlukana ukuthi mina ngikhetha abani. Kodwa ku-50 abayicabangi into efanayo. Mase ufika nokuthi ba-confused. Ufike ufunde nje ama-comment abhala abantu abahlukahlukene. Owokuqala uzothi yazi uVuyo muhle for le situation. Omunye lowo. Akamuve oni use-university, akanaka impilo yakhe, akhohlwe la omunye lowo. Lo mfana waMseleko udlalile ngoVuyo waze waba nezingane ezimbili, wambiza ngomamkhulu, manje akasafuna ukumenza umamkhulu. Omunye lawo. So uma uzofunda ama-comment awu-25 ubona ukuthi i-account eyodwa. Ngoba phela manje uma uzothi yazi bayamdida nawe uyadideka, uVuyo unempilo eqhubekayo ngaphandle kwe-TV show. Kodwa le drama ekwi-TV show ilena ekhulunywayo ku-social media. Nabalandeli abanye-ke bayathinteka ngoba abazali. Abanye bayathinta ngoba baney'ngane zamantombazane. Abanye bayathinteka ngoba babuka ukuthi hawu iqiniso alikho. Ku-50 nje kunemibono ehlukahlukene kulama-fans ngibala u-50. Unephutha-ke uma uzothi udidiswa yibo labalandeli. Bayamdidisa, uzwa ngabo. Yabo nje kuyimanje akekho kulabalandeli ozosho ukuthi wenzani kuleli hour. Kodwa lapha kwi-TV show i-episode uma usangayithola hlampe i-clip ewu-1 minute, enye ividiyo ku-Facebook, enye eyenziwe ku-Instagram, lokhu kuyi-reference ongakhuluma ngakho ukuthi ukubonile ku-TV. Abanye-ke bacashukile ngokuthi iqiniso alikho
kulokho abakubonile. Abanye bamfisela okuhle. Abarongi-ke yilaba abafika nenhlamba. Manje le group engapha ka-left kukhona ozenza sengathi uhlakaniphile kakhulu ngoba uthi yilaba as if wonke lo 50 ushinto eyodwa chu njengoba ngikubalela khona othi akamove on anake ingane zakhe khona obuza ukuthi izingane ayivakwa ngani social media khona obuza ukuthi abazali ke bomfana bathini mabekhuluma iqiniso khona obuza ukuthi yena uthini ke ngaye kodwa kuwona wonke ke lo 50 akekho ongaphuma ethi ngiyazi ukuthi namhlanje uvuyo ubenzani ngoba uvuyo ishow ushuthile naye ngesikhathi ashutha ngayo usazoba khona kuyona ngoba usasebenza lapha ku TV nalobuza ukuthi usayapi kodwa usho ku episode 1 ukuthi ke bengalindele ukuthi ngizobuya ngibuyile ukhona lapha yana nalona futhi obuza ukuthi ke izithombe khona ke ukubona lento ukuthi bashaya on goal ngeyithombe angisho njalo sengibali kwi-production team bashaya on goal ngeyithombe bengazi bona ukuthi kwenzakalani lokho esingakwazi kodwa ishow le eyabo ekufanele ukuthi iye phambili season 2 wonke okhona bonke abakhona ku season 2 fanele ngabe sithi ba bonke bavela njengani ngoba bakhona kwishow basayingxenye yeshow manje masizothi isithombe esisodwa esinye singabibikho i-questionable leyo nto kwenzeke into ngapha kuthuleke ngapha mase kuyakhulunywa i-questionable leyo nto iyafana nje nomuntu ofike kuvutha umlilo omkhulu athela upetrol because manje asibuke nakho asithathe enye show sesingenza isibonelo ngayo nayi i-RSOD kuyavela ke housewives ukuthi ubani bebe u8 kulo 8 kuvela u6 u2 ungaveli nalo2 nje unabalandeli libe active ipage kuthiwe naba ke bakhona ubanuza nobani mase kuthi ke imali vele ipage kulobe kuvela lo 6 ayixoxa indaba ephelele leyo nto iyenza vele kube nemibuzo ukuthi hawu yindaba bevela abanye bengaveli mhlambe lona ngoba uhusband wakhe urich mhlambe ilaba babalekile kule show asazi ke kodwa nje inakho ukuthi hayi bayisabotage bona because manje asazi ukuthi imessage ngapha esayidini labithini kanti ngapha esayidini lama viewers ithi lona niyasifunza yena lona kwenzakalani akusiyo into le enzima into vele ekhona khona lapha ku social media nakhona ke ku TV show into abayikhulumile leyenza abantu bebe nomsindo into esi-wrong inhlamba kodwa ke kulo othe le fan base i-confuse abantu abangafani sithando sami abantu abawu-50 ngeke becabange ngokufana yabo kulo 50 khona abawu10 abazofikela ukuthi mina mangicasukile ngithuka inhlamba baronge ke labo khona bazothi akukho unfair lokho okwenzakalayo babona leso simo singekho unfair khona abanye basi hayi akavuka ayithatha untombazane osemncane why kunje khona abaphoxekile bathi hawu kanti usabuyela kuyena yabo ukhuluma ngabantu abahlukene ufuna ukwenza into eyodwa musa kusa uzoba nakho akufuniki kuyafana ke nakhona ngapha i-fan base kavuyo ibuka lenye i-fan base bethi ke bona hawu uzama ukuthi ayenze ngcono abalandeli bakhe bathi nakhona i-group yabantu abawu100 abahlukahlukene abanembono engafani ngoba khona uzothi mina ngiyamthanda ngoba uyazithemba omunye ethi hayibo angiyazi lento ayenzayo le situation akuyo ayimfanele imbono ehlukahlukene kodwa bekuzozwakala kangcono
Mhlampe after i-episode kaNosipho, ngoba after i-episode kaNosipho ila engayibuza khona ngathi hayibo, abantu besifazane labo. Ngiyakubona ukucasuka mhlampe nokungathandi into eyenzakalayo nokungaqondi ukuthi why kukanje, but i-body shaming ihambisanaphi nalokhu esikuxoxelwa yingane ku-TV? Hayi, angiyibonanga i-post bandla, angiyibonanga. Angifuni ukuqamba amanga, amanga ngiyawaqamba kancane, sengenzela nje ukuthi-ke nidonseke, niphinde ningilalele. Lutho. Yo, mina ngastreseka ngingedwa, hhayi ngoba mhlampe sekuyindaba yaNosipho yedwa. Sengibuka ukuthi hayibo, omama laba abaney'ngane, osisi abakhulile laba, osisi abadala laba bahamba isonto, umama kabani lona, senginaloko umbono nje ukuthi hayibo, so usungaze ubhale kanje ngomzimba wengane enye. Umzimba kama wakho noka-anti wakho nowakho awufani. Akusiyo futhi into leyo osungaze uyichazele umuntu oseceleni noma yimi into oyaziyo kini. Umzimba wakho nowasisi wakho akufani. Kwenzeke-ke mhlampe-ke kulowo muzi-ke beme ngokufana bonke, kodwa nje akusiyo into lena osungayithatha uyenze ihlaya ngempela uma ukuthi uyacabangelana. Yathula-ke i-production team ngoba uNosipho wafika bambabaza ukuthi awukhona omusha, uyintombi uyitshitshi umzimba wakhe, hayibo itshitshi elihlolwayo, yabo, kwaba kuningi. Ngathi ake ngiphindele ngiyolalela ukuthi utheni yena usafika wakhuluma wathini, angakamuzwa. Ngathi-ke mina indlela engenza ngayo ama-reviews, ngifuna ukulandela ukuthi uSibindi ukhuluma uthini mase ngibala lapho ukuthi uSibindi uyasidida. Hhayi ukuthi ngithi, hawu ikhanda laSibindi likhulu, hawu yabo, angiyazi leyo nto, angiyijwayele. Ngikusho njalo ukuthi angihambisani nalokho. Akukho la ngizothi khona, hhayi-ke le video izongenzela ama-views amaningi, ngibe ngibona ukuthi ishaye eceleni ngama-comment mase ngiyathula. Mase ngiphakama kwenye ngoba mhlampe lo ngimuzwa kancane, hhayi ngiyenzi-ke leyo nto. Yilena-ke eqhathile. Kodwa-ke ekugcineni kwakho konke-ke ngisaphinda. I-bullying yimbi. I-body shaming yimbi. Inhlamba yimbi. Inhlamba yenza sengathi nje awukhulile. Asizameni ukuxoxa ngendlela e-mindful. Ngiyabonga i-support, ngiyabonga, angiqedi. Bye.